Sanibonani ingane kwethu ubongani ubaloyi lana sise eWard 109 ekuruleni ku-by-election. Sama necandidate lethu lelikhethwa umphakathi lana uMpilo. Sama nelunga leParliament ishaya umthetho sase-Gauteng nangokomredi ukhona ngapha naye ezwela. Sizolekelela sizogada umsebenzi wenza umkhonto wesizwe. Nanti candidate yethu uzosikhulumela ukuthi senzani lana nokubaluleka kovoto lomkhonto wesizwe. Candidate Mpilo sicela usikhulume nathi lapha yana. Okay, sanibonani umphakathi uMpilo candidate yenu yomkhonto wesizwe silana eWard 109 eChristian Fellowship VD. Sizoklinela umphakathi because kungcolile lana abantwana bakhona ukudlala. So lokho esikwenzayo asigcini la mara sizama ukubonisa umphakathi ukuthi kuningi esazokwenza ngaphandle kwalokho. Kuningi okusamele kwenziwe sizozama ukubonisa ukuthi we gonna be a working government. Ugovernment osebenzayo njengoba nibona emva kwethu babhizi bayaklina sazoqhubeka ngalokho so sicela nje ukuthi nisivotele sokhona ukuthi siqhubeke ngemisebenzi emihle. Ngiyabonga. Nizwile ke ngane zakwethu umkhonto we-service delivery same WhatsApp group asebenzeni.